Yebo, siyakhulekela emagumbini amanomhlaba obiyelayo kumthandazo Dlamini Piet Retief Mpumalanga mbukelo khona ekhaya. Zobe ngikhona lapha eGoli eSoweto ngeyi-4 zikaMashi mbukelo khona ekhaya. Ngithi kuwe mbukelo khona ekhaya ngikhona eWitbank mbukelo khona ekhaya ePhola ngiyatholakala mbukelo khona ekhaya. So ngisePiet Retief manje ngihlala eMpumalanga. Njengoba kuya kushunqa nje mbukelo khona ekhaya ngisesigodlweni sami esikhulu sePiet Retief. Lapha mbukelo khona ekhaya ngiyasebenza mbukelo khona ekhaya la. Lalo kungena ukugula uphuphila mbukelo khona ekhaya. Fika ngivule inhlahla yakho mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe idlozi lakho, mhlawumbe ulesithunywa. Kulaphi la ugula emzimbeni? Unemithwalo, unesicitho, unamashwa, unamabhadi mbukelo khona ekhaya. La kukhona into abakuthwese kona abantu ifike ngiyisuse mbukelo khona ekhaya ngishiye wena uclean nje unjalo mbukelo khona ekhaya. Kunabantu othi wazwana nabo valeka into zakho. Kunabantu abavala inhlahla yakho mbolo khona ekhaya, bavala ibhizinisi, bavala amathenda, bavala isithunywa sakho, bavala idlozi lakho. Ngifike ngilivule mbolo khona ekhaya. Ibali wena isakuthanda imali, imali kwembolo khona ekhaya isahlala imali kuwo. Abantu abasakuqabanga imbolo khona ekhaya uvaliwe. Ngizakuvula mina emthandazo Dlamini, awuvuleka uphile ufane abantu bokujabule, yonke into yenza ihambe kahle. Zonke iy'poko ey'khona ekhaya yisuke ibele emuva. Ngisho ebandleni nombala ibandla engiliphethe aligcwale libe liningi libe likhulu ibandla, liyaxabana lodwana libe lokuphila. Nakukhona ufaka isicitho phakathi sibuyele kuye. Abantu bakhonze ngekuthanda kwabo nangenhliziyo zabo ezinhle, bangezwanga abantu, bangaqhathaniswanga abantu, abantu bangafaka isicitho. Abidlozi ibe namandla ikhuleke, isithiyo sibe namandla silwe nakonke okubi. Hlala ekhaya nombala kuqoshe iy'poko. Labo lamlaba labo tikoloshe aliphile leli khaya. Yonke into ivuleka abakude kude bakhulekela kwathi bathula umsebenzi baphumelele. Leyo mbukelo khona ekhaya akusiza kakhulu umthandazo Dlamini, mfonele mbukelo khona ekhaya noma ukude uzawuhlola inkinga eyikhona ekhaya lakho, uhlole inkinga eyikhona empilweni yakho noma semsebenzini noma ku-relationship mbukelo khona ekhaya uzawuhlola umthandazo Dlamini. Kulunga into zakho into zakho mbukelo khona ekhaya uphile kahle uphumele impilo ephambili. Ikhaya liyabhekelwa, ubuze uyabhekelwa, nempilo iyabhekelwa mbukelo khona ekhaya. Ungahlali uthi va ukuthi uNkulunkulu uzobona. uNkulunkulu mbukelo khona ekhaya usiza umuntu oyisizayo mbukelo khona ekhaya. Noma umuntu akho efaka dikoloshe, umuntu akho efaka sipoko, ngiyasikhipha mbukelo khona ekhaya. Sele uphile ujabulile. Kuphuphela kahle, kuvuleke amaphupho, kuvuleke isithunywa, kuvuleke idlozi, kukhanye imali kuthande, amabhizinisi abantu bakuthande, iyanda impilo yakhe.